Ngiyabingelela ekuseni ngelihle igama lenkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela kwabapostoli Tsibande nakumapostoli Tsibande, ebandleni lonke lasentabeni yendlu kaJehova kuyabunelelwa, nasekhaya leZwi. Bonke abazalwane nje ngibingelela ngelihle igama elinamandla lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyezwa uNkulunkulu muhle, abantwana benkosi uNkulunkulu uzobakhulula. Izwi lenkosi la encwadini yaka-Isaya 41 qala kuvesi 10 lithi ungesabi ngoba mina nginawe, nginguNkulunkulu wakho. uNkulunkulu uyakhulula abathandekayo, uyazibona zonke lezi zimpi, kodwa ngeke avume ngempilo yabantwana bakhe, ngeke avume unyawo lethu kuba lishelele. Zobavikela abantwana bakho uNkulunkulu lana ezwini lakhe, futhi encwadini yezenzo chapter 4 qala kuvesi 2 ze ngifike ku-3 lapho engifunde khona ngokuthi abapristi nabasadusi nabagcini bethempeli bathukuthela kakhulu ngendaba yaka-Petro noJohane, kodwa bababophela nje leli gama lenkosi uJesu, leli gama likaJesu. Namanje isitha sisalwa ngale gama lenkosi uJesu. Angeke amphuce ubukhosi uJesu uSathane, noma angathanda noma ingeze kanjani imimoya. Kwahluleka inkosi zelwe, uHerod afuna ukuyibulala. uNkulunkulu wavela wazazisa izazi ukuthi zishintshe indawo, zishintshe indlela. Ebusuku yafika futhi ingelosi yathi kuJosefa nakuMariya bathabatha umntwana bahambe. Kazange atholakale uJesu ngaleso sikhathi. uNkulunkulu icebo lakhe alivinjwa. Noma sesifikile leso sikhathi sokuthi bazoshishisa abangcwele, kuzobe sekuthanda uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo, sivikelekile ekhaya leZwi, sivikelekile embhoshongweni onamandla, sivikelekile. Nkosi namandla, masimcela uNkulunkulu yezwa. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo, masibambeleleni eqinisweni esilizwile, singasadedi, singasavumi ukubuyela emuva, siphikelele phambili ngoba inkosi masinyane iyabuya. Amen. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukubingelela ubaba nomama uNtsibande nomndeni wonke. Bingelela abazalwane ekhaya leZwi, bingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Baba, nami ngithi angingathuli nalo bufakazi uNkulunkulu angenzela bona ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Noma sekunesikhathi baba kwenzeka ngibe ngithi ngizobuthumela baba, ngingathumeli. Kodwa uma ngizwa abazalwane befakaza, nami ngiyathinteka ukuthi hey, bungathula nemfakazi engaka uNkulunkulu ayenzile baba. Ngangizihambela nje baba endleleni, ngileleke ebusuku, ngiyaphupha, ngiyahamba endleleni baba, ngiyahamba emgaqweni, ngihlangane nesangoma. Awe ma, isangoma sigqokwe yonke into yomngoma, sihlobile, siphelele. Hawu, khona lapho uNkulunkulu angikhumbuze ngithi mina uJesu Kristu uyinkosi, ngisikhombe ngomunwe lo wokukhomba ka-right, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Sama ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Kwakhumuka yonke into yesangoma eyayikade igqokiwe lapho, kwawela phansi. Hawu, ngathi uJesu Kristu uyinkosi, ngasibona naso siwa phansi, ivoshololo phansi, salala. Kwakhona abanye abaqhamukayo abawu-3, angibazi noma babezobuka noma babedlula. Base ngikhomba kwasanike nje ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngikhomba ngomunwe uJesu Kristu inkosi. Nabo laba abathathu balala phansi ivoshololo. Angazi ukuthi kwadlula nini-ke, hayibo, mangiphaphama ngawabona amandla kaNkulunkulu baba, ukuthi ngempela uJesu Kristu uyinkosi. Phezu kwako konke okwethu asihlale sikholwa baba. Siyabonga ngalesi vumo uNkulunkulu akambulela sona ukuthi usifundise ukuthi ngampela siyabiyeleka, siyanqotshelwa, ngisho emaphushweni silele. uNkulunkulu uyasikhumbuza ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi angidlulisa ukubonga baba ukuba sekhaya leZwi. Ngibonga ubufakazi baba esibutholayo kazi nsuku zonke baba, buyasiqinisa, buyasakha.
Ngibonga imfundiso zakho baba nomama. Ngithi nje uNkulunkulu baba sicela sigcinele nina Nkosi, andise umkhawulo wenu. Siyanidinga baba kakhulu empilweni zethu. Baba sithi uJesu Kristu nje uyinkosi. Philani-ke baba nomndeni wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi yethu. Amen. Baba Nzimandi and Mama, I thank God for your lives. I thank God for the prayer of Romans chapter 9 verse 10. I was facing the most difficult, painful situation ever in my life during September and October, whereby I had lost all my money and owing people. In the process of helping someone that I did not know, that the person was not faithful. The situation was threatening my life. But God, through His mercy, saved my life, gave me a job in a private hospital. I did not apply for the job. I don't know what to say to God for His mercy upon my life. Jesu Christi uyinkosi. I want to live for Him forever. Jesu Christi uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Sibonga usuku uNkulunkulu asiphe lona. Ngibingelela ekhaya kaNsibande, ngibingelela ekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngidlulisa ukubonga nje baba uNkulunkulu asenzele kona ngezingane ukuthi ziphase esikoleni. Kubaluleke ngohlobo olumangalisayo ukuphasa kwezingane futhi kuyasijabulisa. Sibonga igama ke likaJesu kade sibafundisa, sibaluleka, sibanika lona ukuthi abolibiza besafunda ukuze bebambe izifundo belibize noma sebebhala. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nje baphasile endaweni zonke nasemaceleni lade silifayela khona leli gama ukuthi abolibiza igama likaJesu bathi uJesu Kristu uyinkosi ngoba ilona gama elinikiwe. Abanye ade bengaphumi naku-top 10 kodwa manje kusukela kulo nyaka bebephuma ku-top 10 futhi bekhuphuka kwaze kwayimanje kwayithemu yokugcina baphasa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Leli gama linikiwe kakhulu amandla njengoba uNkulunkulu amnika lona uJesu phezu kwamagama onke, wamnika lona. Kusho ukuthi naye inkosi uJesu uma usumbiza usuke esekweleta sukuma kwenzele leyo nto. Ezintweni zonke ayesikoleni kuphela nisho ekuguleni izingane sifundiswa noma uyeza ukuthi uphathwa isisu uphethwe yikhanda. Libiza igama likaJesu umtshele ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uzwe ezinye zikhipha ubufakazi ukuthi zilibizile zasinda kakhulu ke la kusanda isikole esihlale sifunda khona nasenkonzweni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Esikucelayo nje lokho ukuthi izingane zethu zikholwe zazi ukuthi zona-ke ziyakweleta manje. Lokhu uNkulunkulu ezenzele okuhle ngaleli gama zona ziyakweleta-ke nazo ukuthi azikholwe phela zimthokozisa uNkulunkulu ngoba lithizo kaNkulunkulu akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Yena uyasenzela enzela ukuthi engabi nasikweletu nathi. Masilibiza igama lakhe uyasenzela. Kwangathi engasisiza ke nathi uNkulunkulu ukuthi thina singamkweleti siyenze intando yakhe. Lokho nje baba siyabonga kakhulu. Ezindaweni zonke siyathemba ukuthi izingane ziphasile. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi ekuseni. Ngiyabingelela baba ekhaya leZwi
entabeni endlini kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ekuseni umndeni wonke bamtsimande nomama nabantwana, ngiyabingelela egameni elihle likaJesu. Nasekuseni Baba ngizombonga uNkulunkulu, kona senginesikhashana esithe ukuthi ngingafakazi, kodwa hayi ngoba akukho babe bengambonga ngako uNkulunkulu, kuningi kuyangimangaza nami. Nkosi yami Baba, malithi izwi lenkosi, ifunani umbuso wami kuqala nokulunga kwami, konke okuhle nomusa kuyangilandela. Ngiyambona uNkulunkulu Baba elifeza izwi lakhe. Nkosi yami ngiyathoba nakulezi insuku, ngiyambona uNkulunkulu evula iminyango evalekile. Ngeke ngisho ngithi Baba ngiyambonga uNkulunkulu, mhla uNkulunkulu angenzela umusa ungena ekhaya leZwi. Ngeke ngithi ngiyambonga umama wangenisa, umama Hadebe, uhamba kamangena kamagwenyane. Ngeke ngithi mama uNkulunkulu aza kubusise ngesibusiso esinganezeli usizi, ngoba ngiyambona uNkulunkulu ekhanyisa evula iminyango evalekile. Baba ngizombonga nje uNkulunkulu kakhulu kulezi insuku, ungimangalisile, uyangithobisa kakhulu, ungithobisa ngendlela emangalisayo. Ndodakazi wami nje uNkulunkulu usiphisiphe engangazi ukuthi inkosi nami siyoke senzeka noma sifike. uNkulunkulu nje wambusisa ngemoto. Baba ngizobonga ngithi nje akukuncane uNkulunkulu angenzele kona. Ngiyambona nje Baba evula iminyango, ngiyambona uNkulunkulu enza izimangaliso engangazi ukuthi nami Nkosi zoke zifinyelele nje nami kwami. Baba amazwi nje kuseni ukumbonga uNkulunkulu ukuthi Baba uyasithobisa kakhulu, siyabonga kakhulu nje kakhulu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba ngithanda ukudlulisa ukubonga angenzele khona uJesu. Shuthi bizade sihamba nomunye umama sifakela amabhayibheli, kwaba odayo sihambe siyawafakela. Thema bengisuka lapha mangabe sehla sobabili sehlise elinye ibhayibheli sifike sinikeze omunye umzalwane. Kanti mabe ngibuyele esibili sengithi sengilanda elinye futhi ibhayibheli, kwavaleleka ukhiye ebhuthini. Omunye ukhiye uvaleleke ngalana ngaphambili esikhwameni. Kushuthi mina sesihlezi asinabo ukhiye sobabili. Sesididekile, asazi fanele senze njani manje ukuthi kuvuleke imoto. Nansi nemvula la iyayishaya, asazi fanele senze njani. Safuna abanye abazosisiza ukuthi malokhu ukuthi kuvuleleke imoto. Bazama ukuyivulela imoto, kwazama ngayo yonke indlela ukuthi imoto ivuleleke ukuze iphume labo ukhiye sizohamba. Lutho imoto. Kuthe lapho singasanakile sesididekile ukuthi kodwa sokwenza njani, sesibona ama-hours emaningi ehambile simile malokhu ukuthi kufanele ivuleleke imoto. Sibone isandla sikaJesu singenelela, ngoba sithe sisamile sabona ibhuthi vele yayivulelekela ibhuthi ingathinti umuntu. Nalolu cingo bethu uyalehlisa esamile sadideka ukuthi wenze njani, ibhuthi vele yayivulekela ibhuthi. Sathatha usikhiye sahamba. Sobabaza amandla kaJesu ukuthi uyangenelela nasesimweni esinzima. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela Baba kwenama-ke nebazalwane bonke ngithi uJesu Kristu inkosi. Naphambisa amandla uNkulunkulu Baba. I-fridge beyingasebenzi last week Wednesday, salala ingasebenzi, na Thursday beyingasebenzi nangivuke ekuseni. Noma kwaba impheke kucala nje ngithatha ngihlole kuthi kuhamba njani, ngayikhanza vele ingasebenzi Baba. Kwaba nelivi nje lelithi angitshela umfana mayithandazele, kepha nangisamtshela ngaba ngazuthi nginale faith, ngathi ngicela usale uthandazela le fridge. Lithemba lefu lonke liNkulunkulu, ukhumbule akehluleki uNkulunkulu, akehlulwa yilutho. Ngicela uyithandazele sihle nje ne-fridge nemali ethi singamba sothenga i-fridge nyalo siyayidinga ukuthi sisebenzele i-fridge. Angathi kuthi ngakuthathaphi lokho Baba, but uNkulunkulu uyasebenza ngedindlela takhe. Umfana wami-ke asale athandazela-ke ngihambe ngemsebenzini. Ma wena uvalile esikolweni, hambe ngemsebenzini. Sinangithi ngiyabuya emthambama khansi ifriji seyisebenza, bese uyangibuta uthi umangele, bese uyangitshela ayithi angibuta uthi umangele nangithi ifriji ayisebenzi, ngokuba uthi khona lo fikile kuye wamtshela wathi ifriji ayisebenzi. Uthi basuke bahamba spiritual bahamba bayela efrijini, wamtshengisa kuthi okay
naye inthambo naye lephukile. Hey babe ngabona kuthi yathi uNkulunkulu useyasimangalisa kuleti khasi ekugcina. Ushido wathi siyawenda tinfo letimatima liyatenda Jesu Kristu waseNazaretha siwenda lokumatima lekwentiwa nguJesu Kristu waseNazaretha. Uthi lo mfana mnakasho ngatfuka ngathi uyathi nalokuthi nje ngikhanze ekseni ngibe nekuthi ucela uthandaze ngivele ngikhulume ngekuthi kude phela lithemba thina lithemba levile uNkulunkulu kanti God bekasavela asasendele umusa bekasasendele bese kudzinga nje ukuthi nje aphelelise ngemthandazo umfana wami. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu asendela kona dimfinye indlela kufanele simangalisa kito kuleti khathi tekugcina. Jesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela ubaba nomama nabazalwane bonke basekhaya leZwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga Baba ngomkhuleko wesibusiso, ngiyabonga kakhulu. Baba ngizodlulisa ubufakazi la. Baba benginomthandazo nje kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngicela ungiphe indawo yokwakha nje eyisiganga engizokwazi ukwenza ibhizinisi kuyo. Angifuni ukuthenga esiyakhiwe kodwa ngifuna la ngizoqala khona mina phansi. Ukuthi-ke Baba ngapha futhi bengifuna imoto. Then Baba ngathenga imoto, installment yayo yaba phezulu kakhulu. Okukhomba ukuthi umholo wami vele ngiyabona ukuthi angisezokhona-ke manje ukuthi ngiphinde ngithole indawo yokwakha. Ngoba phela manje sekufanele ngokukhokhele kanti installment singimise kabi. Hayi Baba bese sengithengile kanjalo imoto. Imoto ithi izobhadalwa for 6 years. Kanti Baba bengingasakhokho kweshumi, ngingasakhipho kweshumi enkonzweni yami sengayiyekela nje. Then Baba mhlambe 3 months back or 4 months back ngaqala ngakhipha okweshumi endlini kaNkulunkulu ngibe ngibhadala nala installment. Baba ngithe ngibuye ekhaya ngiqeda ukukhipha nje ukuqala kweshumi. Ngibuye ekhaya ngiyadrive ngiye eGoli. Sengiyakhuluma nje noNkulunkulu ngihamba ngedwa ngithi impela uNkulunkulu ngiyazi ukuthi mina kukhona okungenzeke kimi kodwa kuwena ngiyazi ukuthi ngiyenzeka. Usho ukuthi impela uNkulunkulu ungahluleka wena ukunginikeza indawo yokwakha ngize ngilinde u6 years ngiqede installment semoto. Wena uNkulunkulu ukhona ngenxa yomholo wami ophelayo. uNkulunkulu wena uqamba amasu. Wena uNkulunkulu ngiyazi ukuthi uzobona ukuthi wenza kanjani. Angikwazi ukugive up nginawe. Baba uNkulunkulu wangenzela isimanga. Usisi wami engangikazi ngimtshele nanokuthi ngifuna indawo kanje. Usisi wami Mama Mabhena inkosi ayingibusele yena ngokuba abe nendlebe kuNkulunkulu. Avela ngifonele emalangeni athi nje nansi indawo ukuthi uthengisa indawo ama stand nama plots endaweni eHammanskraal. Yo Baba ngithi mina anginayo imali mina vele ngeke ngikwazi ngendlela engixakeke ngakhona ngale installment. Athi no uzokhulumisana nabo bazokusiza uzonegotiate. Baba nganogotiate nabo ngakhokha installment encane kuukuthi even ngakhona nokuthenga ama-plot ayi2 kanye nendawo yokwakha. Ngenxa kaNkulunkulu ngithi nje uJesu Kristu inkosi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyanibingelela nomama ekhaya leZwi nabazalwane basentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngithi angibonge uNkulunkulu noma ngiwumuntu ongajwayele ukungena ngesaba ukuthinta ifoni. Kodwa ngendlela uNkulunkulu angenzela ngayo isimanga ngelinye ilanga ngisekliniki ngigula nginogulana nje okuncane okungasho lutho. Mangifika lapha kuqale iBP kwathatha iBP isho phezulu into engazi ngangiphatha. Kwabuya kwathiwa ngishintshe umshini ngayawushintsha umshini ngaya komunye yathi 220
ngabuya ngabuyiselwa yathi 197 yawusho kwaze kwayika 4 ishintshanisa lezi namba zombili ngishintshe imishini kufane kwathiwa angihambe nge-emergency ngahamba ngayo-emergency yathatha intombazane ifayili yami yahamba phambi kwami ngabe ngilokhu ngishilo emva kwangithi Jesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi athi siyongena e-emergency nje ngangizwa ukuthi hayi ngenele ukusho wamnika usister owayikhona lapho wathi hayi i-BP kamama inkulu kakhulu wathi mkale kulo mshini bangikala yehla from 197 yazoshaya ku-133 hey kwaba sengazathi ngiyaphupha ngilele wathi udokotela mshintshe umfake komunye umshini ngafakwa komunye umshini yama khona lapho yathi 133 kwathiwa hayi mama ayikho lento yakho izele la phindela la uvela khona ngaphindiselwe emva la kade ngiyakhona kwi-consultant so baba uNkulunkulu kusho ukuthi wayezambula kumina ukuthi mawuthe iJesu Kristu inkosi kuyingoba usubiza igama elingaphezu kwamagama onke ngiyambonga uNkulunkulu owangingenisa ekhaya leZwi ngiyambonga untombazane wangifaka ekhaya leZwi kakhulu uNkulunkulu ambusise nawe baba akubusise ninomama nisiphakela kamnandi ukudla komphefumulo uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba umpostoli nomama umpostoli uNsibande ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonakala nasekhaya leZwi ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngicela ukudlulisa nje ubufakazi nokubonga okukhulu ngiyangathenda ubaba umpostoli nginenkinga umntanami ethunjiwe ebandleni elithile engasafuna ukubuya ekhaya engasafuna ukukhuluma nami ngathi mangithinta ubaba umpostoli wathi angingene emkhosini ka-21 days ngiclaimwe umntanami wathi noma u-40 days ngiclaim umntanami ngithe ngisekulezo insuku nje ngingakaqedi no-21 days ngezwa umntwana esecela ukuthi ngimbhokhele ithikithi waseyabuya-ke ekhaya ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyabonga kakhulu ngomkhuleko ongikhulekise wona baba umpostoli obunye ubufakazi kuzo lezo insuku ngisakhuleka ngikhulekela umntwana benginenkinga yenkampani eyayikade ingidayisela injini yemoto engasebenzi engekho right benokuqamba amanga bengilwisa kodwa nje kulezo insuku kuthe i-motor industry engakade ngiyibhalelile ngibika udaba lwami kuyo yase singinikeza isinqumo sokuthi abayibuyise injini at their own cost mina ngingayihambisi kubona kodwa kube yibona babonayo ukuthi bayibuyisa kanjani noma banginikeza imali njengoba injalo ngoba ama-terms and conditions abo awekho emthethweni abebewabhalile ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osebenza emfihlakalweni ngithi uJesu Kristu uyinkosi amen.